Ikhomishana isagxile ekutheni kungani i-IDEC yaphenya izikhulu eziphezulu emaphoyiseni nokwakungesiwo umsebenzi wayo. Ifuna nokwazi ukuthi ubani owayeyingxenye yalolu phenyo futhi ngobani nokuthi-ke kungani lo msebenzi wawuphuthuma kangaka ku-IDEC. So you consider the investigation urgent? The tracing of the dockets urgent, yes. I would like to understand what was the urgency about this particular investigation? Just the allegation that dockets are missing and it's enough to set fire to IDEC and everybody runs in all directions. That's not what happened. UJohnson wawucikica umbiko owabe uphenya ngalezi khulu nakuba-ke wabe unamaphutha futhi engazange awufunde. Uthi cha akalibonanga yena iphutha ekutheni acikice umbiko wabaphenyi yize engawubonanga. Uthi wayegculisekile ngomsebenzi wawenziwe abaphenyi. I had no reason to doubt the briefing that was given to me by the investigator. I didn't ask for a Counsel. I didn't ask for a document. I was satisfied with the briefing that I was given. UJohnson uvumile ukuthi kungenzeka abaphenyi be-IDEC baphenya nezinto okwangamele baphenye ngazo. All your investigators, they may well be conducting investigations of individuals that are not authorized by you and that may possibly not be related to a subject matter with that kind of provision. The point is taken, Chair. Kusenjalo umengameli uCyril Ramaphosa usemkele namhlanje kuseni isicelo sikaJohnson sokwesula isigubhukane emsebenzini asifake izolo waphinde wavuma ukuthi kuphenywe ukwesula kwakhe. Ukwesula kukaJohnson kulesi sikhundla kulandela ukwethula kwakhe ubufakazi obushaqisayo ekhomishaneni kaMadlanga ngesonto eledlule obumveze njengomuntu ongakufanele ukuba kulesi sikhundla.